uzokhuluma manje. Ngicela nibhale isikhathi laphana. Nisho ukuthi isikhathi sini. Ama-comment ofisayo ukuthi adonate ngaleyo nto afisa ukudonate ngayo kugogo. U-8 uPhumi. Nangu uPhumi. uPhumi ngicela ungene bethi kade ngikudinga. Ngicela uzokushiyela uPhumi ispace. Ngicela u-request ePhumi. Ngicela yezo 8 uthi uba ngu-8. Ngifuna ukubona ukuthi ubani. Athi ngimphumele uPhumi. Bathi na. Okay, ngisacela ukuthi ngizohosta from 8 to 9 to 8 to 10. Ngizohosta from 8 to 10. From 8 to 10. 8 to 10. Angazi noma gogo uright ngihoste ngo-8 to 10 mhla 1 April. Akunankinga webhunathi. Akunankinga mhla ka-1 wakho uzokuba ngo-8 ngomhla ka-1 ngo-8 to 10 sebengivolo live. PM or AM nathi unombuzo lapha ezansi uthi 8 AM or PM nathi shuta Thursday Ebusuku. kusasa. okay Kwanza ebusuku. PM Yes, ebusuku. And then gogo ngicela ukuthi ulungise i-account la ofuna ukuthi sizokhonjwa khona. Ungisendele. Okay, so ilungise indaba yakhe i-account bhunathi. Ungithi kusamele evule no-Capitec. Because uwona osheshayo uno-Nedbank manje wenzela ukuthi mayifake. Okay. Ngiyabonga, ngisacela niqhubeke ubade